support-ayo uJola nabo or abangani bakhe na? Hayi ngikhona, it's like yabo maybe so why mina laba female based. Oh, yinto ekukwatisile le enza ukuthi ushiye umntwana ona 3. Yeah. Umshiya anangaki umntwana wakho my sister? Ana 1. Bekana 1. Uproud ukuthi ushiye umntwana ona 1 uhambe for ukuthi ubaby daddy uletha amantombazana. Ayisho bekangathembi ukuthi ngizomshiya. Oh, umtshelile ekuqaleni ukuthi ngizohamba phela. Ngaphuva ho. Wamprova. Bona rona retsa siku machine ungathatha stay calm don't the machine it repeat the keys or a 2-piece forget no matter the kitchen empilo is a costa goge nama all-star. Sanibonani babukeli bami abahle emakhaya. Ubheka again bafethu njengenjwayelo. It's your boy bafethu Rich Ntona Sekasi. Ntona ma cry nice bafethu. Niyazi ukuthi izinto ezikhala kahle zila ekhaya Rich Nation TV bafethu. Ngibiziwe futhi namhlanje man. Ngibiziwe ngila elokushini. These days akusasebenzeki bafethu. Ningamangali ukuthi wabe silibe singaposti. Besipayisa iweather bafethu. Besipayisa iweather and besise Free State. So Free State besipayiseka but anyways bafethu sibuyile. Ngifuna ukuthi ngingadli isikhathi senu, ngifuna ukuthi ngiphuthumele kubo laba abangibhalele ngizwe ningabe ukuthi kahle skippa umawati nakhona ngibasiza kanjani bafethu. Into engizecela kini lapho ukuthi ningayindawo, stay tuned bafethu, subscribe and support yenu siyabonga kakhulu. Thank you. Lola Prasfuda kunjani? Hayi sharp bro. Nami ngimnanda theme ukhuluma no Rich la from Rich Nation TV ne. Ngifikile la Mareka silakho ngathi kunomoya mfethu mara otherwise ngizela ngoba ngibizile ngithola. Ngifuna ungitshela theme ukuthi kahle uletha yini la show? Kahle bro yami nginenkinga yabo. Ngisho ukuthi ipipi mama lami livayile la kushiyane nesiyabona. Ngingose yakhawateka manje sasencane ngidinga umama yabo. Oh umntana akho udinga umama. Udinga umama sithi unangaki umntana? Umntana una 3. Una 3 years. Yeah. Umama wakhe umshiye vele since ana 3 umntana. Yeah, since ana 3 years vele wamshiya. Unesikhathi singana namshila theme? So no 2 years manje avayile umntwana. Una 2 years avayile? Yeah. So una 2 years avayile and incosi ina 5 manje or umshiye ana 1 umntana lo. Sho umntwana umshiyena kana 1 so beyaluka khulisa olady yabona. Olady. Yeah. Okay. So i-olady fele like bebamdlisa ini because umntana phela makana 1 usasemncane mara like akadinga ukuncela nyana. Hayi olady uyela kazamayo something like busy nani yabona uyela umncelisako olady yabo. Oh uyaspana wena mara otherwise? Ngispana. Awuspana manje umntana fele udalela ubani uma olady vele? Adalela ngama olady. Manje ugeli ke mawuzama ukuhlala naye maybe uye la kibo uhlale nabo phansi ubatshela udaba bathini? Ugela katholakala sengizamile kuya lapho kuye lapha ekibo maya sola ngimthola ugela yabona amtholi siwahamba from last year. Manje thina sikusiza kanjani Pinjam since ugela vele ungazi ukuthi ukuphi kibo like somthola kuphi khona la uzwe khona ukuthi singamthola khona? Yeah khona la lengizwele khona ukuthi singamthola khona. Uzwa ubani family or hayi khona umuntu umntwana walangana sidosho uthi ngitshelile ukuthi umngani wakhe. Yeah umngani wakhe. Akahlali ne-out la hlala khona? Hayi singabe somcheka ngicina hlala ayi-1. Ugcina hlala ayi-1 makakutshela umngani wakhe. Yeah. Okay yathemesha isiyeri indaba yakho lesitshasoba ukuthi masiya lapha somthola ngithola. So angazi ukuthi mfethu sizoyenza kanjani because thina normally masilanda umuntu siyamfonela kucala yabona. So angazi ukuthi kulokho soyenza kanjani. Inamba yakho nayo make? Yeah ngiphethe. Iyaringa or ukublockile? Yaringa ukuyibamba uyayibamba yena. Mawumbuza ukuthi manje umntana hayi ngicela ukukhuluma vele drop. Oh isiyeri ke okay fine. Ngizokucelela ku-crew la kulabantu esivana nabo ngithola kunogelwe 1 la so ngizocela ukuthi maybe sizama umfonela ngenamba yakhe makayibamba kube ngathi uyangithola uwine something so let azophumela ngaphandle because otherwise sizoba nenkinga ngithola themba. Alright ngalokho. Okay yathemba ngizocela siyela ebhasini simfonele sizukuthi kuphi simlande silungisa indaba yakho themba sizokusiza ngithola. Okay hayi singavama. Ngakhululeka themba sibangele. Prasfuda ola bafu usister ukhulume naye ne yeah so
the way yena ngitshele ngakhona ungitshele ukuthi lo muntu lo usestradini ngithola because uSky igama lestrad which is le strad lesa ngithola so siyosamba sonke le strad because uthe ungaphandle yabona so into engizoyicela ukuthi mawumbona Mpintshama ungasabi ukusho ngithola sizoma sikhulume naye njengoba sizele yena la yathola alright ngalokho ayishap okay nangu samthola nangu madam la uye lo sisters hello my sister unjani my sister nami ngiyaphila my sister mina igama lami uRich from Rich Nation TV ne ngize ngihamba nobhuti ngabe amazi ubhuti lo Yamazi. uhlala kanjani una na my sister Baby day yami Mpintshama Mcozo mangayisi izoyiceda kahle le ndaba okay my sister for sure so yazi ukuthi size ngani lana ngithola awazi ukuthi size ngani okay fine mina ngicale kahle indaba njengoba ngitshelile ukuthi thina sithunyelwe la iRich Nation TV ubhuti la uyasibhalela man esitshela indaba ebuhlungu ngithola so mina ngifuna ukuzwa kuwe before sizongena endabeni ukuthi ikhona into enihlukanisayo wena nobhuti na ikhona ne mara angisho uyobhalile uyemela aqalasho kumele aqalasho okay Mpintshama bathi njengoba kuwe obhalile ngene endabeni ukuthi size ngani la sizeleni kahle ayisho madam ngihlala naye eGrand ngithi mangibuya nje atshela yena ngithi thina sosifayelekile Mpintshama ungamsabi madam kanti wayo hamba ngishiya nambuzo usibusisa na like bekaletha amantombazana endlini yaletha so bekawaletha akangihloniphi yana aletha amantombazana like bayenzani mabalapha endlini my sister baphuza balibe bathi baby kuwe or bebangasho lezo hayi mina bebangena like bebaphume ngiphuma bongahlali nabo so wena usho kangakanani ukuthi lamantombazana lawo abalethayo ujola nabo or abangani bakhe na hayi ngikhona is like yabo maid so why mina nama female based into ekukwatisile le enza ukuthi ushiye umntwana ona 3 umshiya anangaka umntwana wakho my sister ana 1 uproud ukuthi ushiye umntwana ona 1 uhambe for ukuthi ubaby daddy uletha amantombazana ayisho bekangathembi ukuthi ngizomshiya umtshelile ekuqaleni ukuthi ngizohamba ngimprova wrong okay awuthiyami ngathi story sesiyajika mfethu mina masiliya zange ungitshele le ndaba kahle kahle kenzakalani la mfethu hayi le ndaba la echazayo madam bengiloku ngena nabangani bami sifike sihlale siphuza midlethi masicela ukuphuza mina vela ahambe ozama ukumstop umtshela ukuthi mfethu abangani bami uthini akafuni ukuyimamela mara nawe mfethu uletha kanjani abogele endlini kunogele yabona ukuthi uwo susele nyaka yonke no yona ngiyibona because kuyakhona madam uhlezi abholekile sengizingcono ngizwale namantombazana sifike siphuze sibe grand midlethi masicela ukuphuza vela ahambe so wena mawaletha labogele bowuthini ubalethela ukuthi athola abangani ukuthi athola abangani Mpintshama uyasishasha asitshela ivari mfethu uba yenzani la mntana lapha like usinaye abeGrand bozamela ukutshelile ukuthi ufuna abangani njela manje wawo nobalethela abanye abogele yabona ukuthi uwo susalele nyaka yonke shuthi kahle yimi ngenza ama floor ngithola but okay fele ni flop eno2 my sister lento yenzile nawe ayikho Grand ane uzoshiya umntwana ona 1 year mina ngisho bengiprova wrong ukuthi like uprove abantu babakhe umntwana yena ucabanyelwe umntwana bongakacabangi mara my sister into yenzayo ayikho fair yazi manje mangathi manje sihambeni sema social workeni uzoboshwa my sister because lento yenzile nje ayikho acceptable at all maye ucabangeni kahle kahle my sister ucabanga ukuthi uzobuyela nini kulomntana wakho akwazi phela manje una 3 umntana wakho ayawe ukuthi una 3 una 2 years yonke ucike nini ukumbona inhliziyo yakho ayikho buhlungu ngoba ulayo babakhe okay my sister thina njengeRich Nation TV ne sila ukuthi sizosiza ngithola thina sizelanga nini ukuthi nina niyajola niyadampana bamdlela bamenzani thina singeni sizela ngoba kunomntana phakathi ngithola so into engizoyicela kuwe my sister ukuthi manje thina masuka la njengeRich Nation TV sicela ukuthi sihambe nawe uhambe uyobona umntana wakho ngithi and then masuka lapho sizoya kuma social worker so that silungise le ndaba leyo
uzozondlela yena asithi ama-social worker abazowondla umntwana thina sifuna ukuthi ube nomntwana wakho like uspend isikhathi nayo umntwana wakho akwazi ukuthi umamami umuntu oso ubabami umuntu oso njengoba manje usasemncane ngithi so lolo thando nanoma bathi ukhulile unangayi uzolidinga uthando la kamama and then masicela lapho sizoya ama-social worker ukuthi ama-social worker bazodecide ini izophuma kubo but ngikutshele one thing for sure ukuthi aneke babe happy ngale nto yenzile. Uyangizwa ayikho into ofuna ukuyikhuluma Athemba wena uthini ke uferi uflopile mthana uflopile lana kule ndaba wena uthini kahle ufuna ukuthi like usafuna ukuchubeka nayo le girl or great why ulwa masithina si awufuna ukuchubeka nayo why ukhethe kaningi umntwana like ulina khawatela Khuluma nawe bhuti. Ngiyakuzwa la ethi angeke lo. Mara my sister ungamshinje kanjalo my brother. Yazi kumnandi manikhulisa umntwana nithu. Umama nobaba ukhona ni grand. Mara manje azomkhulisa ewani yini lesibiza le. Khulisa site lakhe nami ngikhulisa site. Awuzomkhulisa site lapho. Mara kwamanje mama umthetho awuvumi ukuthi umshiye umntana ana 1. Into ezenzakala manje bazokutshela ukuthi wena hlala nalomntana lo mntana mase kacela ukuhlakanipha uzokhona ukumhenda over kubabakhe. Mara njengoba umlahlile umshiyana 1 I don't think ukuthi bazokuvumela ukuthi umhende over because already like bobalekile manje. And then okay fine ungafaka ubabakhe mina ngithi ngiyasho ukuthi indaba yomntana nendaba yini yomjolo asihlangani amanzi neoil zingahlangani yangithola umntana sekakhona la emhlabeni right so ungafaka umntwana umhlanganise nomjolo wena so mina into engifuna ukuyazi from wena side lakho ukuthi wena maba ngathi wena uhlale nomntwana uzokhona ukumkhulisa uzokhona ukumondla so waye bombalekela olalonga ungahambanga naye ke uthathe yena ushuba bakho hambe nomntana wakho Ashishilo ukuthi ngifuna ukufaka ufuna umprove wrong okay mal prove ile point ke libonakele point u happy umntana wakho ngekho happy wena u happy Athiyama ay into esihlangana nazo la ngaphandle mfethu zisiri anengithatha iside ngithola uflopile na uflopile but nicabange bafethu izinto enzenzayo ningafaka abantwana bafethu umntwana uze la emhlabeni ningamcelanga ngithi or nicelile ukuthi nimlethe la emhlabeni ucelile my sister so nimphanishelani manje my sister umphanishelani my sister bozojabula wena ngebekini bakushiye una1 or bavele bakushiye estradini nje una1 bozojabula like umshiya ngestradini mara udinga uthando lwakho usakumele ukuthi ancele lo mntana loyo azange khona ukuncela ngoba umama wakho uhambile yini khona umuntu ojola naye manje my sister ungasabi usitshele nathi simazi so let's sazi ukuthi my sister siyambhayizisa emjolweni wakhe khona uye lo bafolo mena la Athiyama so yamuza my sister uthi akafuna ukuchubeka nawe and uthi yena umntana angazikhulisela so wena uthini kule ndaba mfethu mase ama-social worker wena usafuna ukuploma nencosi or uzoyihanda over umama mina ngisafuna ukuploma nencosi usafuna ukuhlala naye so wena nje ufuna ukuthi nje umama wakhe abe khona nje amazi umama wakhe ngisafuna ukuthi abe khona nje sihlale sibe sithu usamfuna wena samthanda my sister my brother uthi ubona umshado yini manje uyaplasha mara uthi shake ikhanda angisamfuni awusamfuni okay manje ngitshele la my sister before ngizovala yini le ekuyenza ukuthi my brother makakufonela afuna ukukhuluma ngendaba yomntana udrop ama calls or akakhuluma indaba yomntana makafoni ukhuluma usuka khuluma ngani ufuna sibuyelane mara into ekreni ukuthi nibuyelane umntana sasemncane my sister mara wayo khawathi my brother yini ukuyenzeni ngawo or yakushaya my brother akakushaya akayenzi zona my brother uyayenza zona uyayenza zona
manje yini inkinga uzochange izenzo zakhe ngithi aneke asaletha amantombazana Nase move on. move on. Okay my sister, njengoba ngishilo ukuthi okay fine sizohamba siye kuma social worker ngithola mabrada indaba yakho ukuthi wena nani buyelana neke isaphasa ngithola kusho ukuthi wena wamele uthole umunye umuntu omusha and then umntwana kuzo decide ama social worker ukuthi bamenza kanjani ngithola. So my sister into engizoyicela ukuthi sihambeni sonke sihambeni selapha ebhasini sogibela ibhasi sishoneni khona silungiseni le ndaba bafethu. Ngiyasho futhi ningahlanganisi umjolo nomntwana ngithola right ngalokho. Okay master ngicomele lapha ngizokuthola lapha ngicela uye lapha kulabo sisi lapha ebhasini siboneni ukuthi siceda kanjani ne ngikhulume nobhuti my brother Kulaba. okay Ciao. okay mpinjame sifikile la nobonile ukuthi sikhulume naye my sister ngithi njengoba sizamile ukukhuluma na uhappy ngalento esikhulume naye ngayo osafuna more. Okay but manje kwamele siyobona ama social worker so that sizoyilungisa le ndaba ngithola. Ngifuna ukuthi sihambe naye ngathi uDoji lo sisi lo ngifuna ukuthi sihambe naye sigibele ibhasi sishoneni khona because mangathi kusasa ngenzeka singamtholi aduke futhi but surely awuthamba bazokusiza ama social worker aneke kuphele kunje ngomthetho kumele aboshwe ngithola. If nje bamiyekile for the sake ukuthi unomntwana but sobona khona ngithola thamba. Ngicela la ebhasini nawe uzobuya kuwe sikhuluma nababukeli la. Okay. Mzansi ayi bafethu nisibonele bafethu sila emakasana touchdown 012 bafethu ubafo njengoba sibhalelile bafethu bekasibhalele evayisana ukuthi ibaby mama lakhe limshiye nomntwana into ebhlungu kangaka bafethu ngamshiya umntana wakho umthetho omthwale 9 months wamshiyana 1 year uthi umshiyela abantu bafethu. Mara bokela ngiunderstand ukuthi sometimes usuka inhliziyo igcwele igcwelise ukuthi ubaby daddy maybe yakufebela or khona into yenza ye-snacks but umshiyelani umntana wakho ongathathi umntana wakho umpepe uhambe naye bafethu. Yasikhabatha la ngaphandle kodwa thina sila ukuthi sinisize bafethu njenge Rich Nation TV ningandawo bafethu and futhi ningakhohlwa ukulike ni share niphinde subscribe bafethu. Niyasgila bokela. Thank you yabo.